Mama wami ngi-successful okondinjalo masimbonge onomsa kangaka simuthande simukhonze imihla ngemihla haleluya simukhulu umusa kaJesu simenyiwe namhlanje ubuya kuyena simuthande simukhonze imihla ngemihla oyilapha simenyiwe namhlanje iqhubeka ithini sonto iyaqhubeka. I-perfect leya ngoma my love, yi-perfect leya ngoma, yi-perfect leya ngoma my love, yi-perfect leya ngoma, yi-perfect le ngoma my love, yi-perfect le ngoma, yeah. Konke ekudingayo izokuthola ama-instrument kodwa nje sithanda uyabona. Uzumangele nolantozi, uzumangele nolantozi, ithalente elimnandi kanjena my love, uzumangele nolantozi, uzumangele nolantozi, ithalente elihle kanjena my love. Internet gebengu, oh internet gebengu, internet gebengu, oh internet gebengu, internet gebengu, internet gebengu, internet, lutho ayitreseki, lutho ayitreseki, internet, lutho ayitreseki. Yeah, so my love said I am the government itself because I make its decisions, I was honored, yeah, because that's the truest thing I've heard like all year, yeah, that's the truest thing I've heard like since a long time, yeah, and it's such a nice compliment, yeah, so gifted the brand name White Shoes and famous. How many plants do I own? Just got a reply from my big associates. Still one can reply because me yini nensithi into engeluza, into engenagama. Being family or friends doesn't entitle you to the money. I do not expect the same too from people. Money is on a different subject. We are just living, having fun. Been independent since 17. Fed family, fed myself, renovated my family penthouse. Where are my gratitudes?
Obazonto ukudlula mina bona. Ithini i-update yakho ngabo? Noma laphayana uNkulunkulu nakuwo uNkulunkulu. Bese kimi ifiso zakho. Wazwa hawu umbhedo-ke lo. Akuyi ngawe kuya ngoNkulunkulu. Akuyi ngefiso zakho. Obazonto ukudlula mina bona. Ubazondelani makuthi kuya ngefiso zakho? Been independent since I was 17. Fed my family and renovated a burnt house in my home. Obazonto ukudlula mina bona. Ithini i-update yakho ngabo? Makube kuya ngefiso zakho kwaze kwafikela kanjani uthi uzubazonda? Qhubekalani-ke ithini i-update yakho ngabo njengoba ubazonda nje? Ifiso zakho zihamba kanjani? Kubo bona labo bazondayo. Ukudlula mina songaze ungizondela imahhala. Obazonto ukudlula mina bona. Ithini i-update yakho ngabo? Noma uba relaxele. Zithini ifiso zakho ngabo? Noma lokho kusho ukuthi akuyi ngazo. Lolozwele. Nginozwele. Ya, lolozwele. Lawo mathanda. The way you talk, it sounds like you're famous. Do you relate to any of fame? Haha. Happy eternal peace to my daughter. Happy. Uyathanda naye. Uyathanda naye. Ngiyabingelelisa naye. Ngiyarelate naye. Unepower naye. I'll give sale to the brand name White Shoes and famous. How many plants do I own? English. Do you speak it? Or should I teach you? How many plants do I own? Till up to there. And my binoculars can see. And my thumbs can touch. And my brain can think of. In my daughter's memory, I live. Sengaze ngihambe ngilo ngikhuluma ukuthi ngasiza abani. Ngasiza umuntu owukuthi, ngasiza umuntu owukuthi. Angiyena u17. Mase uyicalculate in total malini wakwangisiza ngayo. Khohlwa ukusizwa yimina. Yabo. Khohlwa usize ngakusiza ngayo. Ngisiza abantu abaningi kabi emhlabeni wonke jikelele. So manje yabo ngathini? Yabo. Yeah, especially since nginegama nje yabo elukhuzana elihle kangaka. So ukuthi manje sengathiwa bes debate over something like a 2 rands yabo, because manje when you are this world it mase uyicalculate in total malini wakwangisiza ngayo. Khohlwa ukusizwa yimina. Yabo. Khohlwa usize ngakusiza ngayo. Ngisiza abantu abaningi kabi emhlabeni wonke jikelele. So manje yabo ngathini? Yabo. Yeah, especially since nginegama nje yabo elukhuzana elihle kangaka. So ukuthi manje sengathiwa bes debate over something like a 2 rands yabo, because manje when you are this world it ain't even 2 rands yabo, it's 50 cents or you know even a cent yabo into leyo. Yeah, so as a forex trader yabo, that I am, you know, as a market mover, you know, as a so much man in control, you know, I have to be busy with such things, you know. I cannot be discussing, you know, things like 2 rands. Malini wakwangisiza ngayo? Ngikhokhele mina manje. Khohlwa usizo lami engangisiza ngalo. Ngenzela lama complain onawo. Malini engangisiza ngayo? Nginemali eningi kabi yabo. And also gifted the brand name White Shoes and famous. Majina nje umlungu.
Yabo, it's like debating over 2 rand ngempela. Majina mfethu yabo, ngaziwa abelungu mfethu, uyacabanga mfethu ukuthi kena-ke nje mfethu, hey yazi. So ingakho ngithi kena-ke nje ngoba ngi-so famous yabo, ngcono ukubane mhlampe kade uyinto nje yabo eyaziwa mhlampe yabo yimi mhlampe nawe nalabo mhlampe okukabatshelini yabo. Manje inkinga ngi-so famous, uyayibona leyo nto leyo. Yeah, so manje ngathi ngahlezi nginegama elihle yabo. So malini there. Nayo-ke into engabe uyayisho, ungalokhu ufuna iniye. Usizo phela awungisizi ngayo yonke into yabo, ngoba ngisho ukuthi bonke ngifuna bebe there yabo. Ngekho noyedwa ungaphewe itawu and umsangano kakhulu itawu yabo, like shintsha. So yeah, ngide nje mina engifunayo yabo, anginankinga nje sidali yabo. Konke lokho kushoyo yabo, akumina ngedwa omzondayo, khona obazondo ukudlula wese nami yabo, mhlawumbe abakona mhlawumbe ngandlela thize yabo. Manje i-update yakho mhlawumbe ithini ngabo yabo leyo nto leyo, mhlawumbe ungafokhasa kubo ngoba manje yabo ngoba uza ngendlela eyinzondo ufuna ukufokhasa kena-ke kushuthi emntwini omzondayo. Awuyofokhasa kulabo-ke mhlawumbe obazonda more ngoba uvibrate kuleyo frequency yabo. So that's mina ngizoloko ngila kwi-level yami yothando ngoba ngithandwa ngisho nabelungu ama-China yabo, ama-Pakistan, ngaziwa yilokhuzaneni nje mina yabo, umhlaba wonke yabo. So yilokhuza ngicabanga wonke lawo mathando kumele ngiwanikeze abantu. Gifted, the brand name, White Shoes, and famous. Yeah, so I'm a musician and also ngi-forex trader, very respected forex trader yabo. They call me number 1 ngiyabonga. Wabanye benabakaze bangisiza also. Mina mawuthi ngakusiza relax mfethu ngoba ngisho ngi-so famous yabo, wonke lawo mathando engithandwa ngawo yabo abuye abe yisomeni. So yabo, kulaba abalokhuza abanama-complaints phela ngifana nokuthi kena-ke nge-corporation umsebenzi wami yabo, I receive complaints, I sort them out yabo. Yeah yabo, Middleman Enterprises yabo, one of my companies yabo, ngifokhasa kuleyo lokhuzana yabo. And since ngenza law futhi nase-Nelson Mandela University yabona nje ukuthi kena-ke ngimandela like in them things yabo. Mandela over yabo, to be honest with them things, you know, I stop wars mfethu, ngifuna nje ukuba selfish ngale ndlela ukuthi ufuna nje ngilungu ngikhuluma nawe yabo. Nje mina anginankinga mfethu yabo, vele ngumuntu odumile ngiyakhulunywa, right ngikhulume, kodwa manje there yabo, ungalokhu ufuna iniye yabo, ungacomplaineli futhi iniye yabo, ungangizondeli mahhala mfethu ukuthi sawubona, kodwa manje ungangizondeli leyo. Hayi inzondo-ke leyo, abazonda ukudlula mina bona. Ithini i-update yakho ngabo? Ngenzela mina khona so i-afford there, uthi ukwazi iniye okanye uthi kena-ke uniye ngoba nakho kena-ke yabo, mhlampe ungisize, alright. So malini usizo lwakho ngizolu-afforda bese siyakhona sikhwazi iniye yabo. Nawe ukhona uthi urelaxe yabo, naba like your type so yabo. And then-ke nami yabo, cause manje cabanga mfethu ngicabangele nginama-company awu-11 yabo, nezinto ey'bhizi kabi like yabo, ngiwumgogodla emhlabeni, ngiyinsika yalelizwe yabo. So manje musukuba selfish lo ucabangela wena wedwa yabo. So ingakho ngisho ukuthi kena-ke ngcono sisetlishe iscore sosizo lwakho, vele hhayi akekho ongaphewe etawu yabo. Yeah, kubo bonke labo engifuna bebe there, uyayibona leyo nto leyo. Yeah, so ngaleyo ndlela iyafodeka leyo nto yabo, into engavele kuthi nje ngayo yabo. Yeah yabo, any monetary value yabo. Yeah, so ngaleyo nto ngenzela uku-afford there yabo, cause yabo kona ngoba ngikuhlonipha kuyazwakala ukuthi kena-ke uthi kena-ke uniye ngenxa yokuthi mhlampe nokungisiza into kanjalo. So ukuthi kena-ke kusize, kodwa manje ngiyazazi nami ukuthi khona la ekusizweni yabo akekho noyedwa engifuna be there
yabo, olingaphezu kwetawu, yabo, ya. Abanye mhlampe o-R2, yabo, abanye mhlampe, yabo, olokhuzana, o-R5, yabo, okanye mhlampe o-10, yabo, ya, usizo. So malini-ke leyo lokhuzana leyo there. Malini kusizo lwakho sokhona ukuthi sibe kwi-clear ground, yabo. Malini osangisize ngayo? Mhlampe uma ngathi siyacalculate nje randomly. Yebo, nokungisiza, kodwa kuconsiderisha ukuthi kena-ke usukune-choice and kuconsiderisha ukuthi kena-ke kokunye awukhoni ukungisiza, uyabo. Asikuye kokwami, yabo. Ya, angithi siconsiderisha kuwe kule nto yakho yokuthi kena-ke mina vele ngirelaxe ngaziya nabantu abanangikabi so famous, yabo. So ngihlezi ngifocuse ukuthi manje ngibona ukuthi kena-ke ngoba nakho kuyakukhathaza, yabo, ukuthi kena-ke unokungisiza, yabo. Ya, mina relaxa ngokwami, yabo, ungijilele nje. So ngalokho-ke, yabo, ungirelaxele nje, yabo, ungabi bothered ukuthi kena-ke mhlampe mina nama-associates ami, yabo, izinto zakhona mhlampe kuqhubeka kanjani, yabo. So ngaleyo ndlela, yebo, nokungisiza manje uthini ngalezi y'khathi ngifuna usizo mhlampe ungenalo, uthini also ngalezi y'khathi okanye ngalelo khuzana yento yakho ukuthi kena-ke uma ngisuke ngicela usizo phela ngisuke ngilicela, yabo, usuke unganqaba mhlawumbe, uyayibona leyo nto leyo, usho ukuthi kena hhayi ku-grand kanje kanje, uyayibona leyo nto leyo. Ya, so manje uyayibona leyo nto leyo. So uthi kwenziwe njani, mhlampe malini ongakhokhelwa yona ukuze ukhone ukuthi kena-ke hhayi sewu-right-ke ngosizo lwakho, yabo. Ya, sengenze ukuthi kena-ke nawe ube grand, ikakhulukazi ngoba ngiso gifted the brand name White Shoes and famous for the wealth I have, you know, with my peers. Imagine it's like debating over R2. Ngoba zonke ukudlula mina bona ithini update yakho ngabo? John Aikau. John Aikau. It's honors worth, Mr. Akanishiho time. John Aikau. Ngoba zonke ukudlula mina bona hamba kuye kuba uyofuna ama-greetings and incokos, yabo. Yiloko nje mina okwami, yabo. Anginankinga nokuthi uzizwa kanjani. Kuphela nje ngithi ba there, yabo. Ngoba zonke ukudlula mina bona consider the fact that I'm so famous, yabo. Vele umuntu odumile mfethu unabantu abamzondayo nabantu abamthandayo, yabo. So manje mina njengoba, yabo, laphaya uthini kulabo mhlawumbe abanye bazondayo ngoba kusemina ngedwa, yabo. So ngaleyo nto leyo uthini nje nabo, uthini ama-conversation ngoba phela nami ngomunye wabantu abalokhuzayo